Sengimjikijele ngeglass uchicken nje ngamqhumisa unyawo. Ngoba phela ngangikwazi ukutshelwa ingane mina ukuthi angisebenzanga mina. Ngiyumzali obolile. Imileke emgaqweni yangqaphuzi yakhuluma. Akunankinga ke ngithe mina ngingachazela umakhelwane. Ayichazela iSouth Africa ukuthi umzali obolile konje into enjani. Uqala lapha umzali obolile kusasa ngo8 ekseni sisokhozini nosigqemeza. Ziyakhala nje sikhala kabi sikhala kabuhlungu kuseni okhozini mina nochicken. Siyatshelana ke indaba zethu kusho ukuthi ingane itshela umama nomama uyayitshela ingane. Kobonakala lapho ukuthi ubani owinayo. Ngoba mina ngeke ngiphathwe ingane icanasi igijima ekhanda. Ibisicabanga ukuthi si celebrity ngamkhuza. Ngathi awusoze waba celebrity fona ngoba nama ngilona celebrity. Akakwazi ukugibela ekhanda lami athi yena usebenzile. Ngibe ngayibona into ayenzayo la ekhaya. Chazela omakhelwane manje indlela engiyiyona. Wachazela omakhelwane ngemali engiyiholayo. Wabachazela futhi nobubi bami bonke abaziyo. Ngithe mina cha mfana wami uchaza kabi uchazela abantu abafew. Mina ngiphilele omakhelwane ngiphilela isizwe. Ngakho ke kusasa simenyiwe thina usigqemeza lapha ya edrobheni okhozini ngo8 ekseni breakfast show asambe siyochazela omakhelwane. Nabantu ke laba abagcwele izwe abasithandayo thina. Kusasa ke qhude manikiniki mfana wami izindala zombili. Bakukhuzile abantu ngendelelo yakho. Ngabuya ngakhuza chicken ngendelelo yakho. Awufuni ukuzwa. Angikwazi ke mina ukumela wena emgaqweni mfana wami. Ngeke ngize ngimele wena emgaqweni. Ukabiliki ukuthi uyaphuma la ekhaya uyokwenza intando yakho lapha ngaphandle ngoba mina ngeke ngize ngimele wena emgaqweni. Ngikujikijela ngeglass nje kusekuncane mfana wami. Ngisazokujikijela ngeTV. Ngikujikijele ngeroof yendlu. Ukuze ubone nje ukuthi uyingane kumina. Kusasa nje imina nawe kwi-breakfast show okhozini ke ngichazela abantu ukuthi konje njengoba ngikhuluma kangaka. Yini eyenza ukuthi mina ngihluleke ukukhuluma mase ngibamba iaward. Ngenxa yakho mntanami. Ngenxa yakho uhambela phezulu ungasazi umuntu. Ungasazi umuntu kwala egcekeni wena wazi umuntu. Isitsha wena udla ngaso sponsor lapha ubuye uzongena endlini uyicelebrate mntanami. Kodwa ngithi kwena umhlaba uyahlonishwa ukuze uzokuhlonipha. Ngelinye ilanga ngiyolala. Khona into ozoyenza mntanami mhlangifayo. Ukukhala ngisho sekuphakwa sekubuyiwe emangcwabeni kugezwe izitsha wena lokhu ukhalile. Baze babuzana abantu bebeze emngcwabeni ukuthi yangathula lengane kanti ukhaliswa imkhuba yakho obuyenza kumina ngiphila. Na ke kunjalo ke mntanami ukungamhloniphi umzali nokungamazi. Ukhala ngisho sekugezwe izitsha sekubuyiwe kongcwatshwa ngoba ngeke ngiphile unomphelo. Lonke lento siyikhulumile engaka ukhuluma uphumela ngaphandle kwamagate. Engathi ukhuluma nomngane wakho. Cha ngani yami mina ngisabile. Ngithi kusasa mina nawe qhude manekiniki chicken ngoba wena uyangizala mina ngingane yakho. Asambe siyokhozini siyokwenza lento obuyenza namhlanje yokuchazela abantu. Nami bese ngibachazela ukuthi into edala ukuthi ngingakwazi ngisho ukubonga uma nginikezwe iaward eyokuthi wena uthi kumina ngiyilutho. Mina ngumzali obolile. Mina ngisebenzi. Njengoba la ekhaya nje kubhizi kehlwa kenyuka ngenama truck ayadedelana. Kuyasetshenzwa kukhala ukungqongqonqo kuyanqonqothwa. Kade ngiyogrosa nje chicken ngigrosela wena. Buya ama DS ecishiwe la ekhaya acishelwe wena. Uthi wena ikwanjomane mina ngisebenzi. Ikwanjomane la ikhona nje namhlanje ingawe ngane yami. Eyakho nesoka lakho. Hayi ke mkhulu ngeke ngize ngikuphikise. Vele ngangingazi mina kujoyinwa kanjani kulezi zinto. Ngangenza nje nami italent lami. Ngangazi kodwa nganami ukuthi wena uyochazela abantu. Ungimele emgaqweni ungithuke. Ungibize ngodoti chicken ungibize ngorabishi. Ngane yami ngeke. Angivumi mina ngithi ngoba wena sewukhulile sewuyaziza ukuthi aqinile. Yindaba ungaphumi uyoyihlalela. Ubhalo obukuthatha manje ngiyamfisa nje ukumbona umfana okade drive ukuthi ukubuka kanjani mawususuma esisuka imoto usukhuluma wonke ukusutha kwakho okukhulumile. Kodwa ukukhulume kahle mntanami kwasho ukuthi namazulu namathonga angizwile ukuthi cha egcine nayo izwakala indaba yakho chicken ngoba ngikulamulela la ko Facebook nje ko TikTok ngikulamulela ebantwini bekunquma bekhuluma ngoba wena ubiza abantu ngezinto uthuka abantwana babantu abanezici wenza yonke into siyakunqanda sakukhuza ukhuzeki ukuzobonga nje kumina ngikulamulele le yambi cha wangibizile futhi
wathi ngibe wrong ichicken ngokulami ngokusizela ukuthi ene ngithi lengane uyibizelani ngamagama amakhulu wathi bengingafanele ngikwenze lokho ngikusiza njalo ngikuzamelani njalo isinkwa ngoba umuntu ngabantu ungibona ngihleli la nje chicken kuleli khaya likaMhlongo namanje ingoba ngazi abantu ngithe ngakuphendulike ngani yami ngoba wena ukhuluma nomakhelwane obazi kahle ukuthi vele mina abangidingi ngoba bangazi ngiseyinto ephansi aba understand ukuthi njoba sengingasakucela uanyanisi anguceli kanjani manje wena uchazela abantu abafiwe mina ngeke ngithande umuntu mayezochaza ngamachazela isizwe ngoba mina ngiphilela isizwe leso wangibeka kusona namhlanje ngani yami uyangithuka ngiyayisola nje ukuthi ngangivumelana ukuthi ngempela uyiposte le video yokuqala uma ngabe kanti wena wawuzokhuluma kabi kangaka khuluma khona abantwana abavakashile lana uyamemeza chicken ugibela phezulu kwekhanda lami unginika obani emzini wedlozi ekhaya amathongo fanele ahleli nje abangelwa izingane ezimlanjwana umsindo baphuma omkhulu bami ngaphandle lande mina imbuzi ngibuyisa ithongo letha ngaphakathi ngoba nje mntanami awufuni ukukhuzwa awufuni ukutshelwa wena akushiwo ukuthi xosha iphepha phansi akushiwo kuwena ukuthi geza isitsha akushiwo kuwena ukuthi geza chicken ufuna ukungiphatha ufuna ukungilawula ungimele emgaqweni uphuma uyangena emzini yabantu abantu abazi kahle ukuthi abangidingi ukhuluma usemzini yabantu kodwa ukhuluma nami namhlanje ke chicken ngizokukhumbuza mntanami ukuthi mina ngakumitha inyanga ezu9 ngaphinde mina ngayokukhanula waphinda chicken waphuma wena wala lesifubeni sami mawusuzibona ukuthi usumdala khehle usu right ungaphuma uyozihlalela ngoba mina ngeke ngilengamela ukuthuko wena mntanami khona into abantu abangayazi ngawe ukuthi wena uyangimela entabeni ungithuka ungibiza ngawo wonke amagama okwenze namhlanje cha mntanami ngeke sengithi mina khuma manje khuma ukhehla azikhale manje lamagama akho ngicela ukukunika mina isitifiketi sokuthi ngicela uyowakhuluma lapha ya okhosini ngicela uyowakhuluma okhosini ngoba nami ngiyochaza indlela ongithuka ngayo ngani yami indlela engimubi ngayo indlela engiwudoti ngayo womzali mina ngohlezi ngikushaya ke nakhona futhi lapha uma ngabe kanti bazobe bebeka izinto nje cha ngizokugqomela khona nje mntanami kuleka ngiyokugqoma cash kusasa okhosini ezitudio zakhona fanele bazi nje basiza kusasa ukuthi mina nawe siyalwa ngizokushayela phakathi ngeke phela ngize ngidlala ingane ngiyabonga. This is social media. It can either make you or break you. Stop what you are doing because you are creating content. Ngisiza wena. Ngizwa ngikudabukela ngani yami. Ngizwa ngikudabukela ukuthi content has become a part of your life in such a way that you are gambling your life and my life as your mother for the sake of content. Chicken, you have broke me to the core of my existence. And there is no way on earth that I will let this slide. Ukwenze konke ngani yami ngikuvikela, ngikufukamela. And you are coming here talking this nonsense. How many times have you apologized on me? Unginekelizwe ukhuluma nabantu owazi kahle ukuthi ngisho ngibabingelela abavumi usawubona wami uyoma emzini yabo ungithukele khona and you are coming here telling isizwe esikwenze wena wawumuntu ukuthi this is content knowing very well ukuthi akusiyona icontent wazi ukuthi ungizwise kabuhlungu chicken ungena emotweni umemezela izwe ukuthi angisale no 250 no 220 hey chicken ngawumzalo obolile ngayikona konke kwena ngenzeni mina kangaka kwena isiphi lesisona esingaka chicken okufanele mina zonke insuku ikaThixo ngidle uxolo lwakho ikuphi lokhu ngiyaxolisa osazowusho kumina bese ngiyawamkela ngiyacela mina ngani yami this is not content. This is not content. My life will never be a content ever again. I'm sick and tired of this whole nonsense of yours.
ekhanda lakho kuduma impakamo chicken. Phakamela mina. Kuba bonke abantu ngaphakamela mina. Unganekela mina. Izwe ulineke ngami. Njengamanje ngiphumile ngizothenga izinto zasekhaya. Dona mina ngicela fame njengoba isikuhlanyisa. Uqhubeke ube famous. Bengiyeke ngabatshela abantu ngoba sengikhathele imkhuba yakho. Hlala ngithuka mntanami kodwa namhlanje ngiyabonga. Ngiright. Kwanjomane yakho ngitshelile several times futhi wangi-actela wavala iy'mali zakhona kwayezakho nendoda yakho no whatever oyidla nabo. Chicken ngiyakubuza awuthengi ngisho isinkwa ekhaya uyenzani imali? Sefanele ngife njengomzali uma ngikubuza. Fanele ngibe umzali obolile uma ngikubuza. Fanele ngibe uScotland. Chicken ngiyazazi ngikhule nguyena uScotland but not anymore. Uma lamazwi azoyithola indawo enhlizweni yakho. Mina nawe Chicken ngicela ukuthi ngikuthande ngikubuka kude. Ngoba ngeke ngize ngikuzonde ngibe ngakuzala. Kodwa sengikhathele ukuthi ngisondeze kuwena njalo wena wazi ukuthi uzongimosha busuma ngilengaxolisa. Mina angaze ke ngibe umuntu wecontent. Yonke into yakamhlongo iyona njengoba iqiniso lonke nalapha season 2 iqiniso lodwa. Yebo nginodladla empilweni yami. Siyathandana kunjalo nje. Ngoba kwakufanele ukuthi uNkulunkulu namathonga kithi sengikhalile kangaka ama relationship. Khaliswa izingane zami. Angilandele umuntu ozofika avala isikhala sokuba ingane, avala isikhala somo. Yabona nje manje sengibongile khehla kulungile. Hamba nekwanjomane yakho. Hamba nekwanjomane yakho Chicken. Ngangivele mina ngiyisebenzela idlozi lingondla mntanami. Le moto ngayithenga mina ngocash. Ingakafiki le kwanjomane yakho ngangiqhukuluza ngibamba ngiyeka ngikuphakamisa umuzi kaMhlongo. Omalume basuthu wena. Wena utshelwa bayakukhuza Chicken musu kumemeza uma wakhe emgaqweni. Umthukelani ngenhlambe engaka awuzwa uneka izandla unekela omalume. Engofa ngelinye ilanga uswele indawo yokuhlala ngoba bona obazi. This is not content. Ngicela ukuthi uphume kumina ngani yami uziphilela impilo yakho nebrand yakho. Uma mina kusafanele ngibaphilisa abantu ngizobaphilisa. Bazophila futhi. Ngangivele ngiphila nasesigodlweni. Ngangimele mina ngike ngahlaba imbuzi zonke izinsuku. Ngihlabiswa wena Chicken ngisebenzele emumva. Ngihambile ngaye eGoli ngabuya umuzi uwohlo kuphelile kuze kwasha ngishiya imbali. Ucime kwazi kwacima ngishiya intercom ayisasebenza icima amadishi icime yonke into. Kodwa wena uthi mina ngisebenze. Uthi mina ngeke ngize ngihole ngoba mina ngisebenze. Uyayihola imali Chicken uyayidla. Ungimele emgaqweni. Ungiyele emzini oyaziyo kahle hle ukuthi ngisho ngibabingelela babheka kude. Kuhlungu into yenze kumina ngani yami. Ngiyakucela mina ukuthi ngikuthande ngani yami ngikuthande kude. Kusukela namhlanje azi nje ukuthi mina nawe. Umhlaba ngifuna ukukhulisa uyazi. Ngizokutshela into yamahala Chicken itabane esizaziyo thina zaphumelela zinabantwana. Ask yourself why. Mhlambe ngizokutshela iadvice yokugcina sengiphuma kuwena. Ngicela umithise nje uzale nje noma ingane eyodwa. Wenzele ukuthi lento oyenza kumina izokwazi ukuyenza ingane yakho to break the curse. Because nami I believe ukuthi kungenzeka ukuthi kubuye induku zami zibhlungu ziyazwela noma wakhetha ukungiyeka ngabe umuntu nami ngicela ukuphuma kwenu ukuze ube umuntu. Kodwa into engiphatha kabi yodwa ukuthi njengoba ungazele mntanami uzoba nenkinga ngoba lento oyenza kumina kufanele ukuthi ibuye na kanjani. Okusho ukuthi izobuyisa umhlaba kuwena kanti bekuzoba ngcono mayibuyiswa ingane yakho. Osomizi banezingane bazele ngama-twins abanye abantwana la ngaphandle bayazala abantwana la ngaphandle baqhuba imikhuba yabo nje bayazala. Engathi ungakuzale njengane yami wenzele ukuthi mhlawumbe uzoba umuntu ukuze uyizwe ingane yakho nawe kumele emgaqweni ikutshela le nto ngitshela yona impilo yakho mhlawumbe iphinde ibe ngcono. Ngoba njengamanje mina sengikhathele ukuthi uxolo lwakho usuxolise kaningi Chicken more than 10 times. Ungihlukumeza ungiphatha kabi. Omakhelwana ayikho into abangayazi ngambeyizwa ngawe. Ungimele emgaqweni Chicken akekho umuntu ofisa ukuthukwa athukwe ingane yakhe. Qhamuka usuhleka la ku social media ngikukhave Chicken ngikukhave ngoba ingane yami. Ngiyabonga ngiright. Sengikusuthi ke manje ngikusuthi kwangempela ke. Ngiyabonga. Ngikubongile nje Chicken ngikubongile.